Sanibona. Ngelinye ilanga ke ngangila isitolo sami sasarana ngaleso sikhathi isitolo. Izulu kade liqeda kuna nje izulu. Umfula ugcwele, umfula ke ngikhuluma ngawo nanku yangaphesheya nganoma uzobonakala ngoba nami ifoni yami ayikho powerful enough ukuthi ingazuma. Kodwa nanti ibridge nje. Yabo la ubona khona nje la kuhamba khona leya moto engathi imnyama ezaneni. Umfula ke lo uyagcwala leya mfula. Uyagcwala ngendlela esimangaliso. So ngemelana nje ngiyayibuka imoto ziyaqhamuka ziyajika ziyaqhamuka ziyajika ziyaqhamuka ziyajika ngoba bayabona ukuthi umfula ugcwele lapha. Athi ngime ngibheke ngakulo umfula khona ngizoyibona kahle. So mase ngibuka lapho leqhamuke nje ikhumbi emnyama nje. Iqhamuke lekhumbi ngiyibuka ngithi nayi itekisi iza nje yashesha impela yashesha yagijima. Uyabona ukuthi kuba komile ngabe intuli umuntu uyibona ngamehlo nje. Ayize ifikime nayo bese ngithi ukuthi ngoba ngiyayazi lekhumbi yabo. Ngiyayazi lekhumbi ukuthi yakwabani ngiyazi futhi la izingane zesikole. Kube khona nje kuyitruck anyana encane la kwahandeki ngibone lijika libuyele emuva lokho kuyitruck okuncane lokho ukuyibhakanyana nje kujike kubuyele emuva. Amele umjita mama vele ifaka imoto. Mayifaka le moto ivele ingathi yawela avele idudula amanzi itsheke samoto engathi lala ngohlangothi ama bridge amaningi amancane anento lengathi ngamaqhuzu le ekala amanzi ukuthi amanzi asengakanani. Ayibonakale ke yonke lento leyimbozekile nje ngoba umfula wawugcwele. Kuphela le mfula nje awubanga umsindo mawumncanyana weqa phezulu kwebridge kodwa mayisemaningi amanzi uyibridge lengaphansi. Hayi vele wayifaka lo mbhemu. Wayifaka yatsheka yaze yabanjwa lezi zinto engishoko lezi zithi ikala amanzi ungathi ungamaqhuzu nje ubala eceleni kwebridge nje kwakhiwe ngocement yabona. Hayi iveleke le moto itsheke kanjalo. Ayi bese ngiyasuka ngejubane ngoba ngibuka lolu hlanya ngithi lolu hlanya lwenzani uhlanya olungafaka imoto kanjena nje. Ayi bese ngisuka ngejubane. Gijima ngize ngiyofika kuseduzeke. Kanti abantu bayabona kuseduze bakuyabonakala ngisho ngizuma ngefoni. Umgwaqo nje ohlanganisa ibridge lehlanganisa indaba yakhe nengwelezana. Hayi ngifike ngempela lapha izingane ziyakhala itrepekile lapha ziyakhala. Sengiphethe ifoni ngesandla ngiyafona ngibiza amaphoyisa ngicela noma kufike noma usearch and rescue sizokhipha lezi zingane ngoba ngiyabona ukuthi izongihlula le nto engithi ngiyayiqala. Udriver phakathi uhleli phakathi uthula nje uthe duba vala amawindi. Amanzi asengene phakathi ngoba njengoba itshekile nje angena la esicabheni. Yebo angena la esicabheni. Aseyangena nje ngisho phakathi. Kodwa nje ayilele ukulalela itsheke nje kancane kanje ngohlangothi. Hey ngibona ukuthi ayi ngwathola amaphoyisa athi hayi azoqhamuka khona manje ngibona ukuthi hayi is too late le. Angene ziyakhala ingane ngithi ziyangazi. Hawu malumthokozane. Hawu malumthokozane. Hawu mkhulu ezinye zingibiza kanjalo. Ayi angazi ukuthi amandla angaka ngawathatha hayi ngifisa ukuthi ngingene la. Vele ngingene. Khumula amabhuzu ngajikijela lapha ngikhumule ngenhlanhla ngangigqoka isikhindi vele. Ngikhumule lokuzana isigqoko ngisijikijela lapha ngithatha amafoni ngajikijela lapha. Thatha nje ifoni ngijikisha bese ngena no wallet wami lapho kanti angiboni sengiyaphenika. Ayi ngifike ngisondele emotweni lapha ngiyazi amanzi anamandla qhamuka nezingodo lapha zingishaya izingodo ngathi xoxa inganekwane zingishaya izingodo lapha ngibambelele ngize ngiyofika ngifike ngithi ngivula isliding door angene kakhulu amanzi angena phakame azazofika emasithini ezingane ngiphinde ngivale uxola kusavaleke na kahle nje azengivalise ingane enye ingane ihleli phezulu erufini masivele yaphuma manje la yahlala erufini yemoto phezulu ikhumbi lengikhuluma ngayo lokho kuthiwa usiyaya noma isikwele i-high ace. Hayi ngiqale ngibambe uqala ingane ngiyibelethe ntabalase 18 phela ingane impela zazo 18 noma 19 sayikhumbula kahle inombolo ntabalase ngize ngifike ngiyibeke ngaphandle ngizazo 17 sengiyakhumbula. Tabase futhi phinde ngilezolanda nabantu sebeyaqala bayafika kodwa akekho imisele ngokungena ngoba bayawazela le yamfula ukuthi ayawuna sikhathi. Kodwa mina ngugoliath kulo mzuzu ngiyezwa nje phela ukuthi hayi nguSamson nginamandla ibambe isibili ngibeke ngaphesheya 15 manje ngiyibambenye ngibeke ngaphesheya 14 bambenye ibeke ngaphesheya 13 ngiyithuthekeleza ingane ngiyithuthi baza babe nesibindi kabafana laba bendawo
mase ngikhipha ingane angisafiki enhlabathini ngale la ongenamanzi khona sebeqale benza into esalayini sengithi manje hamba nje amagxatha amabala ngisuka emotweni bese nginikeza lo anikeze lo beze beyibeke ngaphandle ingane ngikwenze lokho ngikwenze ngize ngikhipha ingane yokugcina sekusele ku driver kuyatholoza lapha hawu uyacela malo uyacela mungikhiphe hayi ngivula isicapha ngumkhiphi wacishe waphuma ngoba yayitshekele ngasesayidini lakhe ngoba yayiface ngapha ngakimi so isicapha sa driver obviously singale kwebridge la itshekele ngakhona hayi ngimbambe ke naye ngimbambe nje ngimuthi chathisi yabo ngimuzwa ukuthi ulula uyesaba aphephuke sitabala senze ngimkhiphe ngaphandle ngithi ngimbeka ngaphandle ngimsakaza ngempama ngoba ngicasula ukuthi lo muntu wakhona la endaweni lo muntu uphila khona la yini le asayenza manje ukuthi afake ingane lapha ziyakhala ingane zamgqona sekufike nabazali sokuthi abamqeda abazali beingane sokuthi abamqede omnye wayephethe ucelemba nje ufuna ukufaka impela ucelemba ngamkhuza ngathi hayi usuzoboshwa at least ingane ayiphephile yama kanjalo ke imoto yama kanjalo ke yazi odonswa nawo ngesikhathi sayo so ngiqonda ukuthi ke umuntu useke wabona lukhulu nje impela and okungiphatha kabi kakhulu ngale ndaba mangixoxa ikhona nalapha ku YouTube nje ungayithapha nje ku YouTube noma ku Google mawungena nje uthi Thokozani Mkhwanazi saved 17 children from drowning ibhalwe nje kanjalo ungangena nje uyayifica nami futhi ngikhona nevideo lengikhuluma ngayo ikhona ngoba bangirecord abantu ngikhipha ingane ngifaka iskiphe esibomvu lese ngijwayele ushutha nasesibhalwe nje ukuthi Mkhwanazi esibhalwe ukuthi Thokozani la ayirescueisha ke ingane zonke ngayikhipha ngasave abazali each and every parent lapha ya ukuthi angangcwabi ngaba save indlekeni zemngcwabo ngaze ngasave nesikole ukuthi singaphuma ephepheni ukuthi izingane ezingaka esikoleni zisho noba uyingane zase primary lezana o 13 years kuyaphansi izingane encane kodwa aze ngithole ngisho nje i-call from unomthisha omkhulu nje noma eShowD noma udeputy principal athi nje Mkhwanazi siyabonga sizwile ukuthi ingane icishe zafa kuzoba abazali bazi ingane uqobo kufanele nje bengibiza impela ngisho babengangenzela ngisho iphathi eqinisweni ukuthi hey siyabonga Mkhwanazi kanti malini imbuzi yokungcwaba ingane malini ibhokisi malini ithende malini ukudla malini zonke izinto ababezobheka nazo kuba nje nama ngaphelelwa amandla ngangaba nawo la amandla nesibindi ukuthi ingane zingamuki so ngathi ngiyixoxa indaba nje kwakhona uthi hayi nginamanga so ngenhlanhla ikhona ku Google ikhona na ku YouTube ikhona nase intatheli nje khona intatheli yangifonela nje yakwaNxumalo uSakhiseni Nxumalo sengadula inamba yakhe nje uyena wanginterviewa ke nje ngamchazela ukuthi uhambe kanjani ngicabanga ukuthi uyena wayithatha indaba wayifaka ku Google wayifaka na ku YouTube ngoba wayebona ukuthi indaba enkulu aze ngithole lutho nje ngabo nje ngathi ngiyakukhomba nje ukuthi hawu nasi certificate ke mhlawumbe ke lokho kuthiwa i-certificate se-appreciation aze ngithole lutho nje kwa-wallet wami lo ngathi ngiyawuphuthaza ephaketheni awusekho u-wallet nelicense yami phakathi no-300 wami wokugcina wawuphakathi kwalahleka konke kodwa ngangeke ngikuclaim kumuntu ngoba ngangibabona ukuthi abazali can be so stingy sometimes ngisho ngasafanele kwakumele nje kube khona usuku la bangibiza khona nje ukuthi hayi siyakubiza Mkhwanazi sicela ufikela na amavoucher ke noma inyama nje ka 400 noma nje yi1000 noma nje angazi into encanyana nje ukuthi nami ngithi noma ngikhomba ngithi abazali bangenzela iqiniso lutho abazali lutho nje walokho hey wasiza ndonga khona sizokubonga bathi sizokubonga thengiswa ayobonga emazulwini usiyabonga emazulwini so nje ngiqonda ukuntshela ukuthi bafowethu hayi izinto ziyenzeka nje ungakholwa ngaba phela ngithi ngixoxa indaba ethi abantu suka unamanga lena ke ikhona ivalidatiwe ke lena ngoba nalapha ku YouTube nje uyayithola ungatype nje mawusazi ngisithokozani Mkhwanazi saved 17 children from drowning ibhalwe kanjalo nje na Google futhi Thokozani Mkhwanazi saved 17 school children from drowning no driver ngamkhipha kanjalo ngisho umnikazi wemoto ke le yacishe yamuka ke nje ngoba phela yayine waiting kanzazi yayinga afike nje imathi hey sizobonga Mkhwanazi into yenzile ngoba abazali ngabe bayabuka mina kabi nanti 1000 Mkhwanazi ngoba lezi ngane babovele bebuke mina abazali bethi angingcwabi lutho ingane zakwethu lutho kuze kube namhlanje kodwa ke ngiyobonga khona emazulwini njengoba besho.